Sanibonani bakwethu. Awuking Nuba lo. Inkosi yezinceke umfana ocula kahle ezweni. Ngoba ngicula kahle esweni. Ngiqoka kahle angigqamisi lokho ngoba kuthiwa ngithwele sebethi nginenyoka. Ingakho nje namhlanje nje ngive ngaqoka uthaye wodwa izolo ngigqoka ababili la bengikhona. Ngigqoka uthaye wodwa namhlanje lo ubuzi 1500 niyabo. Ngithi kumnandi esweni, sagqoka kahle esweni. Wema, ayayayi, we. Bakwethu nginceke mina bakwethu egqoka kahle ngisho la ezansi kuyaziwa ukuthi ngigqoka 4000 izimbuzo eziwu4 akekho ogqoka kahle kanje abitha le ngisho nomkhulu nje ubaba la esakhe sikhala ngaphansi njengoba ngigqoke kahle kanje ibhlukwe lami liwashwa itolo angikwashi ngamanzi mina ngiwashwa itolo ngilikhokhela ibhlukwe. Ngithi wema, weJesu saze sagqoka kahle esweni. Wema, saze sagqoka kahle esweni. Wema, ayayayi, we. Bakwethu nginemali angigqamisi lokho ngeke ngisho nje ukuthi ngenqana nokusho ukuthi no 1200 ebank ngimncane ke bakwethu bengine birthday ngihlanganisa u13 years but nginemali eningi 1200 ngikhuluma nje upocket money u70 rand sengisho ukuthi onezikweleti nje akakhululeke makhona onezikweleti la azoboleka imali nginenhliziyo enhle ngithi ngaze nganenhliziyo enhle.